Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela Sitimela Samampondo babamkhulu uNkulunkulu phakade amen. Lingakaqhubeki igumgedlela abalaleli lisafuna ukuphinde futhi liyicacise kahle indaba ukuthi inhloso yayo le channel eliyenzela igumgedlela lana kwakuyiko ukuthi livula abantu nje umqondo bebone ukuthi kahle kahle sisukaphi njengoba ngiqale koma 1600 njengamanje sekuma 1900 la sekufike khona uShembe. Okunye futhi umuntu aqaphele la kunabantu abafikayo bengene mangithi umuntu akahlehle ebuyele nakuma 1600 part 1 la isiqale khona angafuni ngoba manje ucasulwa ukuthi mawukwaphatha igama lika Shembe naye ukhona kulomlando lo angikwazi ukumjomba yabo. Hayi ngoba lento mhlambe intshumayelo umuntu osejwayele ukuyilalela ichannel uyazi ukuthi kukhulunywa ngani kuze kufike siphi stage. So akukho lapho kufuneka sijombe khona. Manje umunye umuntu uyakhuluma mhlambe njengamaKristu asiyafuna ukuvikela inkolo yawo kanti cha kufuneka ivele na ukuthi ibambe iqhaza elingakanani ukulimaza abantu base-Afrika. Ukufika kwalenkolo ifika nayo uGeorge Smith lo umfundisi wokuqala wafika wabelungu esuka eGermany elethe lento la. Iphinde incomeke na inkolo futhi yobuKristu ngoJohn William Colenso la esefika khona phatha kahle abantu kanti naye akazi ukuthi immission yabelungu eyayingezile uzofundisa abantu ukukholwa noma ulethe ivangeli likaNkulunkulu yayize isebenzisa lona ukuzogqilaza abantu. uJohn William Colenso waba ubishop ke owaba yiqhawe ngoba yena wakwazi ukubona ukuthi abantu bebevele bekholwa. Wabe sebathanda kakhulu abantu kodwa wasehlaba lokubili ukuthathu ababekwenza ukuthi hayi lokhu sengathi akukhona ukaNkulunkulu lokho esenikwenzayo kodwa impilo yini nemikhosi yeni konke nje kuhamba kahle kakhulu. Waba umngane omkhulu weSilo uCatshwayo. Wagcina esexabene nomngane wakhe kuTeofilus Shipstein okuyena owayesephethe indaba zobukhosi bakwaZulu oxatshaniswa yiko ukuthi wena ususondela kangaka kulaba bantu ngoba labantu sizobasebenza lana manje yini uyenzayo. Baqhathwa yiloko ukuthi wayelokho bacabangela laba bantu la becabangela isizwe sakwaZulu. Esho ukuthi isizwe sakwaZulu isona esingamaJuda ukwenza kwaso esibhalwe ngaso lapha eBhayibhelini. Onke amasiko lawa abhalwe eBhayibhelini kwiTestament elidala fakaza ukuthi isizwe samaZulu isizwe samaJuda. Lesathi ngisichaza ukuthi amaNazaretha. Kubuye kubuzwe ukuthiwa yini amaHebheru. Isona ke isizwe samaZulu esiyinhloko yazo zonke izizwe zabenguni. Kusho ukuthi nje kahlahla abantu abamnyama ibona lapho kukhulunywa ngabe eBhayibhelini kuthiwa amaJuda noma amaHebheru noma amaNazarethi. BaNaziri nesiHebheru. Naye indaba kaJesu lo ngoba umuntu ongenayo efuna ukuseka inkolo yakhe nokuyivikela. uJesu lo lichazile futhi igumgedlela ladlula lapho ukuthi cha uJesus Christ cha akekho lo muntu kwakuyeshua. uYeshua ben Yusuf Hamashiya okuchaza ukuthi angithi kuqala ibongo bekuthiwa uZulu kaMalandela noma uQwabe kaMalandela bekusebenza igama lika baba kulibe njengesibongo sakho njengoba nayo uShembe nje engokaMayekisi. Ubusuhlehla uzuthola ukuthi inzala abantu yabo ubani njengoba nayo uShembe kuvela ukuthi wakwaKhumalo noZulu naye mawuthi uZulu kaMalandela mawusuhlehla uthi kabantu hayi kaMnguni kaGumede kanti wakwaGumede futhi uZulu wakwaGumede noQwabe naye wakwaGumede noMalandela naye wakwaGumede isibongo sakhe. Nakhona ke ngapha futhi emlandweni wakwaZulu kunenkinga ukuthi mawusukhuluma ngoYibhebhu noHamu kanye nalamakhosi ekade ngwabala ukuthi iwona agcina edayisa isizwe sakwaZulu kwakuyisiprofethi hayi ukuthi lokho kwaku-wrong. Lokho kwenziwa ibona oZibhebhu laba noHamu kanye namanye amakhosi agcina esedayisa isizwe sakwaZulu. Nabo sibindi ngubane labasebey'nikele enkolweni yobuKristu behle bebuye bethatha amakholwa kuzohlasela isizwe sakwaZulu. Isiprofetho lesi elikhulume ngaso igumgedlela ngalesi sikhathi ufika lawa amakhehla ngesibonakaliso kuyona inkosi uCetshwayo ukuthi uZulu udiniwe kuzoba khona isiqalekiso sokuthi uZulu uzojikela nawodwa ugcine usubulala nawodwa. Manje omunye umuntu wakhona kwaZulu mhlambe endlini yakhona ngapha oSuthu noma kwaMandlakazi agcine lento eseyibuka sengathi manje hawu sikhulunywa kabi thina nti cha ekugcineni la kufuna inhlambuluko lekufuneka lesixazuluko vele ekugcineni kodwa phela abakwaZulu bagcina bekwenzileke lokho ukuthi
behlambuluke uSuthu noMandlakazi ukuthi ngempela izingane zandawonye. So ekugcineni uma ulandela i-channel uzohamba uyithole ichaza ukuthi kufanele siqale sazi ukuthi sisuka kuphi ngaphambi kokuba sikwazi ukuthi sihlangane ekugcineni, ngoba uma singalazi iqiniso izinto ziyaphambana ekugcineni. Njengayo futhi impi yazo ezenkolo, inkolo yobuKristu iyatholakala kakhulu ikhuluma kabi ngalezi ezinye inkolo. Inkolo yobuNazaretha ayifuni, inkolo yendabuko yesintu yase-Afrika abayifuni, bama ngegama likaJesu, Jesus Christ. Yabo, baphinde bathi lo Jesu futhi waseNazaretha, kodwa baphinde bengawafuni futhi amaNazaretha. Angithi yabo lapho kufa njalo ukwazi iy'ngqondo zabantu ukuthi ngenxa ye-understanding ukuthi abazi. Iyona nto engizama ukuyifaka ukuthi ekugcineni kufuneka uzwazi ukuthi lenye inkolo nje ubuyizonda kwakusukela kuphi. Umlungu wayekade esho njalo, ngoba naye uShembe lo wayezondwa umlungu wesonto ayephume kulo. Waphinde wathi esengena eBaptist-ke, ngithi wayekade esuke ewesile, wayesethi uma esengena eBaptist, amaBaptist futhi awaxabananga naye, amkhulula nje kahle athi ayi lento yakho thina siyi-understand noNkulunkulu wakho, ngcono uphume uhambe wenze enye ibranch, uhambe ubone ukuthi wenza kanjani, ulandele lokho okushiwo yilo uNkulunkulu wakho, ngoba nathi siphethwe ngaphansi kwe-Christianity ephethwe ngabelungu. So abelungu uma bengathola ukuthi wenza ushintsha imithetho yebandla elisuka kubo ekuyi-head office, sizogcina sisenkingeni. Yabo, umfundisi nawe enzele ukuyiphephisa. Manje-ke laba basuke bebanga nababa ngumsindo, umuntu usuke bangumsindo engakwazi ukuthi usukaphi, ngabulalela indaba. Ngoba manje uma-ke wezwa nje igama likaShembe, ayi kuvele kuvuka uhlevana impela kwabanye abantu, angabe sayiniki ithu ukuthi ake ngizwe kahle kahle kwakuwumuntu onjani lo. Lana njengoba ngisho ukuthi akuyona intshumayelo, lana kukhulunywa ngomlando. Umlando uyamfaka uShembe noma ngabe kusuka kuphi, uyangena indaba yakhe njengoba evelile ngesikhathi sosenza ngakhona, ngesikhathi sekhona umzazela. Nali izwi likhuluma nomzazela emoyeni, izwi likaShembe likhuluma naye lithi akasuke kwaZulu uzozalwa inkosi ezobusa ngolaka la nangegazi. Wasuka wahamba, so awukwazi ukumjomba. Once wathinta usenza ngakhona, wathinta uJama, wathinta uZwide, uzovela futhi ngoba phela wayekhe khona le kwaCeza. Manje awukwazi ukujomba. Uma usufika futhi usuthinta impi yaseSandlwane, uyavela futhi lapho uthi wafika lapho evela njengomoya oyingcwele, efika ensizweni kaMchunu wathi ayiphephise ngoba izozala abafundisi bakhe. Uma sekuyisikhathi sikadinizulu, uZulu esexabene kakhulu elwa wodwa, efa kufiwa kuboshwa amakhosi enqunywa, nangu uNkulunkulu esethuma u-Isaya ukuthi akeze kwaZulu azoqeda zonke lezi zinkinga lezi, aphinde abuyisele abantu bakwaZulu emthethweni kaNkulunkulu ababevele bewuphila. Ngoba endulo abantu before kufike iChristianity nemishini zayo, babevele abantu bekholwa nesizwe samakhoyikhoyi ngoba bekale ngaso le abathu beza ngapha, babevele bekholwa abantu bemazi uNkulunkulu bengenankinga futhi bemenza. Hayi lento esiyenziwa manje, qala mawulambile bufidwa unikwe inkomo, uganiselo, wenzelwe yonke into. Iyona mithetho esuke ifunwa uNkulunkulu-ke leyo, ubuntu. Kodwa kwanede kwafika uKristu, ubuntu baphela bukho namanje ngoba abafundisi bayicebisa kodwa. Iy'ngane zabo zifunda phesheya, ezinye zifunda ey'koleni zabelungu, bese ukuthi ezabazalwane zifunde la kwano school fees, zifundiswa uhulumeni. So-ke lezi nkinga uma ulalela igumgedlela, kuzofika isikhathi lapho elizosho khona ukuthi i-solution iyiphi, ngoba nabo ubuKristu lobu, ngoba ngeke besabiyeka phela abanye abantu, kodwa bungalungiseka ukuthi kufakwe imithetho kaNkulunkulu ngaphansi kwebandla lamaKristu, ayeke amasiko amaRoma, ngoba iChristianity phela kahle kahle yaseRoma inamasiko aseRoma, hhayi amasiko kaNkulunkulu. Okhisimusi nama-Easter, zonke lezo zinto lezo akuhlangani noNkulunkulu, amasiko aseRoma. Njengoba nathi kwaZulu sinamasiko ethu, nabo amasiko abo. Kodwa iRome ngenxa yokuthi yayiyiqhwaga yathatha amasiko abo yawafaka lapha eBhayibhelini. Njengoba ney'nyanga zonyaka kungamakhosi abo noNkulunkulu babo baseRoma, kanye ney'nsuku zesonto nabo uNkulunkulu babo. Ngoba le channel ivula ingqondo ukuthi cha, siphumeni ehlathini sekusile. Sonke kahle kahle besikhohlisiwe yibona abelungu, hhayi ukuthi khona ongakhohlisekanga, kodwa njengamanje sekufika isikhathi sokuthi singadifendi amanga, bese uthemba ukuthi mhlawumbe uzowasupport, uwaseke ngamavesi athile eBhayibhelini, nalo elishintshwe yiwo amakhosi aseRoma, bafake into ey'bhedayo phakathi. Aliguqe lapho igumgedlela, Mzulu, amafutha omkhovu 21.